imali zabazalwane. Uma bengadli imali zabazalwane bazodla imali zikababa. That is my personal question. Now impela nje uzohlanganyele nami impela nje uthi nje hayi usuka ngeke thina sidlala abafundisi badla imali. Uma bengadli imali zakho bazodleka bani? Ngoba your church leader plant a spiritual seed in your life. Amen. So kufanele naye avune a material seed kuwena. Uma wena uletha your material seed in the house of God, then God will bless you because you have blessed his servant. Get material thing. Ngilinganise mhlawumbe unikeze umfundisi wakho imoto. Umfundisi akasakhathele masayesele njengoshaka. Usehamba ngemoto. Automatically God will extend his blessings in your life because you have given your car to his servant. Automatically, if you give to his servant, unikela kuyena uNkulunkulu. Umfundisi uthatha imoto, umnikelo wemoto uya kuNkulunkulu. Imoto isale kumfundisi, kodwa umnikelo wemoto uya kuNkulunkulu. Angani umkhona umzwayini. Imali ithatha umfundisi kodwa umnikelo osemalini unyukele kuNkulunkulu. The moment the receiver, wait a moment. Ulalele ukuthi yini into azoyikhuluma ngomlomo wakhe because leyo nto azoyikhuluma ngomlomo wakhe impumelelo yakho. Amen. Leyo nto azoyikhuluma ngomlomo wakho wakhe uvuleka kweminyango yakho. Iminyango eminingi bazalwane yazi ukuthi noma ngathi kwakhuluma umthakathi wakini emndenini wakhuluma amagama a-negative. Gada ngesonto uma ufika the moment uletha umnikelo wakho kanti ukuthi your leader ithini ngomlomo wakho ngoba leyo nto ezoyikhuluma iyona ezokhansela lawa amazwi akhulunywe nomthakathi wakini. Umfundisi wakho unamandla okuqashula ngisho iqalekiso zakini ukuthi la ekhaya kuyahlushekwa wena wedwa ngeke uzihlupheke ngoba sekhona umuntu osekhulumile phezu kwempilo yakho. Wait just a moment. Ulinda khulume. Ngisho ungafika kuyena usule iqathulo zakhe. Mawuqeda ukusula iqathulo zakhe, just wait for the moment. Kunezwi efanele likhulume ngoba bawakhuluma nenozwi kuqashwa ngisho amaketana. Aboshwa iminyaka